Okay, ladies and gentlemen, by the way, my name is Israel Matseke Zulu, aka Jipima Orange, the ghetto professor, Nyazba Fetu Senzagajani. Allow me to introduce to you my guest today. Yo, Bafetu, we are the Rainbow Nation. I've said before, Uti, the podcast is for the people, it's by the people. Yes, for the people. It's not about focusing on famous people or rich people or anyone is welcome. People can come and showcase their talent. People can come and share their stories. Namhlanje ngivakashelwe abantu baseZim. Babulawayo. Am I right? Yeah. Unjani ufana kithi? Ubani igama lakho? Yeah, mina ibizo nguAphiwe Isibongo ngwakwaMoyo. OwakwaMoyo? Yeah. Ubaba ubani? Mina igama nguJosephat waKwaNdebele. Oh, waKwaNdebele. Yayibona le ndaba ke manje. Manje uNdebele ufunani eZimbabwe? Hayi usho ukuthi kahle kahle sahamba nomzilikazi. Oh, namba nomzilikazi. Umzilikazi wasemashobeni. NingaMandebele. SingaMandebele. Mandebele manye. Akamzilikazi umzilikazi wasemashobeni bathi lokuhlonganyama sidla mundlu. Ho. Nami ngumNdebele. NgumNdebele womkhahla ke mina. Rona re bakhatla re ba Matseke re dikgabo re namela sehlare re ja breko. Ha re ithakatsela re ditlogolo tsa mosadi ye motelele ye motsho wa letebele. Re bana ba khomya marumo mnwasana re diphogwana kgabo mokhatla ha e namele sehlare je breko. Kanti nguzulu futhi ngundaba ezithe. Umakema uphunga ngamalandela. Landela inkomo zamadoda. Usikhumba kasilahlo isithunywa sikadaba ilembe lenkamanya amalembe ngokhalipha usigidi kasenza kakhona izukulu zikadingani umhlangano othethwayo ya bathi unodumehlezi unodumo kaMenzi yithi ke la yabona ukuthi we coming from the same tree yeah and ushuthi wabuZulu bebajola kakhulu futhi basuke KZN Zimbabwe bathi Malawi la bahamba khona nje bajona bokuyi Virginia kaShaka ke le so bafethu ngizwe ukuthi niyacula Yebo niyahlabelela siyacula nihlabelelwa umusic onjani sicula umaskandi anishayini ingoma lapho madoda namhlanje Friday sike sizwe isiging sisho nje sizwe kahle le maskandi singakhulumi ngomusic yazi umusic akukhulunywa ngawo umusic uyayenzwa yeah sidlaleni ingoma nje sivuleni ngengoma nje i-podcast le episode yenu le yanamhlanje sizwe ukuthi niphetheni ngale kwaBulawayo ngale uma Plum Tree mina ngingenga ePlum Tree bangiphethe ngale Plum
Khuluma nazo umuntu zethu bazinyama ngamadolo ngoba igucela amasonto lokuphuza amaphuzo ngibaba phakathi nawo kodwa kwamanje ngisaphuza ukugcina ngibone emalayini. Uthini sokancane? Awu suka madoda. Uma ngibona la mama, mina ngikhumbula umama wami. Phela ngikhuzele kuye, kazuphila kanjani. Uma ngibona la mama, mina ngikhumbula abantwana. Phela ngikhuzele kuye, kazuphila kanjani. Uma ngibona intombi zegesi, mina ngikhumbula intombi zakithi. Phela ngikhuzele kuzo, kanti zangala kanjani. Zangala kanjani. Zangala kanjani. Zangala kanjani. Akusenani. Awu suka madoda. Ya imaskanda yiyo makia yakwaZulu nje straightly. Yakwanongo wophuza ukhemisi. Fazo omnyama. Bazomnyama. Ashile emhlophe. So nihlangane kanjani? Ukusho ukuthi umshana wami. Umshana wakho sobancane. Lo waphiwa. Uaphiwe. Sobancane nini? Sobancane ho. Ehhe. Sobancane Ndebele. Yeah, sobancane ndibele. Okay, wena umalume. Yeah. Umshana. Lo umshana. So ingoma isuke endlini. Ingoma isuke endlini impela. Nincele kubani? Kahle kahle kusho ukuthi ubaba wami kodwa kube vele edlala umaskandi. Ubaba wakho bekadlala imaskandi. Edlala umaskandi. Ubani omkhonzile kakhulu kumaskandi? Kubo bonke nje abahlabeleli imaskandi. Abadlali eSouth Africa. Yeah. Ya kusho ukuthi nje yize abanye bengasekho sebashona. Yeah. Abantu engangibakhonzeli. Ngangikhonza umqashi umfokandlovu. Umqashile. Ngazokhonza u12. Nomankentshana. 12 nomankentshana. Ya esadume ngoAilina. Kodwa ke kwazothi umuntu wangithatha inhliziyo impela. Mhlambe wazwa ngibeka esimeni sokuthi angize ngibe yisoka. Ya ubheka umuzi fuka 2. Ubheka umuzi umfoka li2. Ya. Siyababongela. Naboshwi nje hayi ngibakhonzeli impela ka. Okay. So neminyaka emingaki uhlabelela? Ya kusho ukuthi iminyaka ngihlabelela nomshana nje ngicabanga ukuthi ingafika lapha ko4. Ya kodwa ke noma phela akaqala ukudlala isigini umshana engakabi. Okay. Kodwa kusebenza nomshana isesini emncane. So umshana wena, how old are you? I'm like 16 years. Oh, no, 16. Yeah. But you look 9 years. Ukhula kahle mos wena ngeke uguge mos. Yeah. You look 5 years, 7 years. So uqale nini ke wena ukucula? Ngicula ngiqale grade 3. Grade 3. Yeah, ukuhamba ngisiya practice akumalume sobancane ngiqale grade 3 and then ukurecorda. Yeah. Ngiqale senyingi form 1. Okay, form 1 manje wenza grade bani manje? Manje ngiform 4. Form 4. Yeah. Oh, ezini kusala ku form 1, form 2, form 3. Yeah. Isaphethele sa strategy samzubala. Yeah. Yini ngishaye form 1 ne form 2. Yeah. Oh, now ushaya form something. Yeah. Yeah, ngithi manje phela sigijima ngama grade. Yeah. Grade 7, grade 12, grade what. Thina singabantu bama form something. Awena ufana nathi wena. Yeah. Ugijima ukuthi kule touchline yethu. Okay, so wenza mapha ama subjects esikoleni? Isikolo ngenza agriculture. Yeah. Ngenza maths. Yeah. Ngenza combined science. Yeah. Ngenza history. Yeah. Ngenza biblical studies. Isasekhona. Ayisekho. Ziyabuya emhlabeni. Ayisekho iBhayibheli esikoleni. Ayikho la mina ngifunda. Yiko kuhlangahlangene kanje mosla emhlabeni mos. Ansashaya our Father who art in heaven. Assembly. Yeah, lo siyawenza. Oh, niya assembly. Yeah, assembly siyakhulela. Oh, niyakhulela. Yeah. Before nematlasini. Yeah. Okay. All right. Yini amanye ama extra hobbies wakho izinto ezikwazi ukuzenza amanye ama talent nje besides ukuhlabelela? Yeah, football. Oh, you're a football player. Yeah. Position? 7. Oh. Come and go Max Maponyane. Yeah. Udlala ne6.
Yeah. Udlala esiswini. Yeah, ngiyadlala nje isikolo. Middlefield. Yeah, even lasekhaya nje la ngidlala khona kule team. Okay. Yeah, team. You are also in a team. Yeah. Yini igama le team yakho? Ibazolunga FC. Bazolunga. Yeah. FC. Yeah, nje team endala. And then lama seniors, lama juniors. Oh, when a junior side. Yeah. Junior division. Yeah. Or kune A division, senior division. Yeah. Okay. Iyiphi subject o excel kuyo esikolweni wazi ukuthi le 100% ngiyayivethisa ke. Yeah, geography. Oh, geography. Yeah. Oh, the study of geography is the study of environment, weather, geography. Okay, good my boy. Malungu. Yebo. Uzizwa kanjani uhlabelela nomtshana wakho? Ngizizwa kimi ngijabule kakhulu ene kuyisibusiso esikhulu kakhulu. Yeah, kimi kuyisibusiso esihle kakhulu. So umuntu onjengawe umuntu uzalwe ukhubazekile. Wazalwa ungalehlobe ngikubona ngalo or khona into ekuyenzeka? Cha, ukushuthi ngazala nje ngi-right. Okay. Into lingiqale cishe ngiqeda form 4. Madoda. Uqala ukubona nje ukuthi amabala asakhanyi kahle blackboardini. Hawu. Dinge ukuthi ngisondele ngahlalele emuva kakhulu. Okay. Yeah, ungiqale lapho. Okay, wena uzala right ubona kahle yonke into. Wakhula masufika ku form 4. And then impilo yashintsha. Qala ukushintsha. Kodwa ayizange ishintshe semthani. Yeah, into enze kancane. Kuze nje kancane. Okay, moya esibhedlele bathi yini problem? Bathi ane-infection. Bathi khoswa yini le infection? Angisaqondi into zabodokotela zisuke zibe ningi. Yeah. Kuthiwa yi-carotid. Yeah. So iyakuphatha kanjani leyo ndaba mayifika kuwe usasemncane kanjalo mayenzeka impilo yakho mase transforma so? Yeah, uyabona yonke into mayifika mhlambe mayinto ebuhlungu iba buhlungu kodwa uhamba uphila uzugcina usukujwayele. Okay. Njengoba manje sengijwayele sizi nje sokuyinto engiphila ngayo. Angisena nkinga ayisengiyazi nje ukuthi mhlambe vele ngathi ngidalwa kwabekwa lokho ukuthi uzohamba ufike kulesi yahlahla uzohlangana lento ethi. So kimi hayi sekuyisipho nje savela uNkulunkulu. Okay. So what do you do for a living? Mina nje ngisebenza nje ngomculo nje ngibona. Okay. Yinto engiphila. Usebenza ngomculo, umculo it's what you do for a living. So how do you make money? Akulezi indlela engenza ngazi ngaphandle nje ukuthi ngicule nje yayiswa ama CD yethu lomshana. On a recorder, then you sell the CDs. Yes. So far since you recorder, so uthengisa ama CD engakhe? Asemaningi kodwa ke phela okunye njengoba sisebenza silapha phathi. Ngicabanga ukuthi kuyabe mhlambe baba ngaba lolwazi olungcono. Okay. So ngoba manje industry ichangeile manje asagijimi ngesystem yama CD. Sesigijima nge-digital migration. Social media. Ningenile ku social media niyawuthenga music wenu ku social media. Yebo siyawuthengisa. Mase ufuna music wenu ngikunika i-platform manje ukuthi uthengise music wakho ngale episode le. So uthola phi music? Uyabhuka nje ku-aphiwe nosobancane. Ungangena nje YouTube. YouTube. Ngake ngakubona ku YouTube. Ngake ngakubona nje kuma social media umuntu anoculayo nje. All right. Utholakala lapho and then ama social media handle wenu anabo ku Facebook, ku Twitter, ku Instagram. Hayi bakhona. Nina awuziquote lapho sikuthola kanjani mase kufuna ku Facebook? Ngicabanga ukuthi bengicela ukuthi umane jama awuphendule lo mbuzo. Manager uyophethe zonke lezo zinto. Okay, do you perform in public places like
edrobheni la ngidlula khona abantu nifike nihlale niperforme lapha. Yeah, but usually we used to do some shows. Oh, Yeah, some shows. or ni create ama show. Yeah. And then abani ni book ihall abantu baze baphathane babhekelele lapha. Yeah, business show. Okay. Yeah, last week. Okay. Saturday. How was the show? Bekumnandi kakhulu. Bomnandi. Yeah, sikholisile. Okay. Sibongele support ababuye bazo support kade se Moonlight Bar. Oh, Moonlight Bar. Yeah, Moonlight. Ezim. Hayi. eJozi. Yeah. Oh, eJozi. Okay, la eJozi nihlala kuphi? Okay, mina ngihlala ePrimrose. Oh, ngiyayibona Primrose. Primrose. When you go down there facing Germiston. Yeah. Primrose. Nga-actela lapha Jerusalem. Yeah, it was our set there by Primrose. I see the place, Primrose. Okay. Yeah, nifila kanjani ukuthi nivakashele uGP Orange namhlanje nize la kule broadcast? Nisizwa kanjani? Ayisizizwa sijabule kakhulu. Yeah. Kakhulu ngoba sicabanga ukuthi ngomunye umuntu wabantu abadumile lapha eMzansi Afrika. Ayisizwa sijabule kakhulu impela. Ningenacabanga before ukuthi nizohlangana nami emhlabeni? Cha. Mangicala ukuyetha bongakazalwa phela. Yeah, ama-movie nje ngikhule ngiwabuka inamba nami. No, yeah, ngiya-understand mara. Mangicala ngi-actor. Maybe no mamakho no babakho bebangakajuli nokujula. Bebangakapheli ukuthi uzoze emhlabeni. Here you are born. Mara waza kunamba waza kuyizo uyazi yonke into eniyenzi. How crazy is that? And you are 16. 16. My artistic age, I'm 24 years professional in the entertainment industry. Mangithi professional ukuqala ukuthi ngaziwe. Mara I'm a born artist since I was a boy. Good 24 minus 16 age. Okay, yeah, no, good. No, ushuthi asenze umsebenzi omhle kakhulu. Yeah, no, mina ngiyabonga kunento eniyenza emhlabeni. Yazi abafana bamanje intanga zakho mfana miziphelele ema-drugsini, ziphelele ejele. So wena usurvive kanjani ukuthi ungangeni lapho? Yeah, ama-drugs akusinto nje engazifundisa yona. Futhi akusinto engijabulisa uma ngibona omunye umuntu eyenza. So ngiyangifisa ukuthi ngala abanye bayayekela. Yeah. So uyasonta? Yeah, ngiyasonta mina ngisonta iPostoli. Oh, umpostoli. Yeah. Okay. So indima edlalwa isonto empilweni yakho yini? Yeah, like esontweni siyafundiswa nje ukuhlonipha. Lokunye nje izinto ezinhle. Yeah. So ubugebengu abanye bayatshontsha waye wona ungatshontsha. Hayi ngiyasonta futhi ukutshontsha nje intweni. Intweni. Yeah, ngifuna ukuba isibonelo esibe ebantwini. Okay. Besides ukuba i-musician, ufuna ukuba yini? Mawuqala usakhula nje mawungena eklasini esikoleni bozibona ukuthi uzoba yini wena ufundelani? Uba ngudokotela. Oh, you want to be a doctor? Yeah. A doctor, a medical doctor. Ufuna ukulapha abantu. Yeah. Why uthande ukuba i-doctor? Ngifuna ukusiza nje. Yeah. Esigabeni sakithi. Okay. Labo doctor abaningi bathanda music. Why ama-doctor are-associated no music? Ngihlangane labo doctor abaningi yibo abayenza ama-show, yibo abasakhela i-studio. Abanye bayacula futhi vela ama-doctor. Yeah. Ngokusho ukuthi wena uzoba yile doctor leculayo. Yeah. Eshaya imaskandi. Yeah. So 5 years from now uzibona kuphi? Hayi. Ngifisa ukuthi lami ngiyazibona ngikhatshana nje. Singifana lani. Uzofana nathi uGP Orange. Yeah, singifana. Ufuna ukufana nami, ufuna ukukhahlela abantu eTV. Dubula abantu. Uboshwe. Hayi. Yeah. Ufuna ukufana nami ngezinga lempumelelo. Yeah.
hayi ngaloku esifundisa ngakho sibonisa abantu eTV ukuthi ubugebengu abhadali idakamiswa azilunganga ejele singayi ngo ufuna ukufana nathi ngendlela yempumelelo ukuthi nawe ufuna ukuzibona uphumelele mawungaphumelela manje mangakunika million manje uzoyenzani ngemillion ngayakha isikolo nje endaweni yakithi okay yakhoza abanye abantwana abaya isikole abanye ababhala uform 4 how why ngokuswelakala kwezimali nje swelakala imali ukuthi ukwakhe nje isikolo abantwana baye esikoleni oh my god also wena mangathola imali uyowakha isikolo mfana kithi wena uNelson Mandela straight Nelson Rolihlahla Mandela nangu ubuyile emhlabeni wena you are a leadership also awufuna ukuthenga i-C63 iBrabazz thenga indlela swimming pool shaya amagushu shaya ama-Louis Vuitton ungena lapha esantini uthi Diamond Walk shaya ama-LS shaya iRuby de Kapa shaya ilebuli abantu ababhekene omunye obhekele omunye obhekele shaya ingwenyi laCosta kuyo yonke into wena ukhetha nje ukuthi uyowakha isikolo impilo ekhaya niphila kanjani kini isimo sempilo ekhaya isimo somnotho ukhulela ekhaya lenjani khona angeke ngithi sikhule nje siswela angeke ngithi sikhule sithola nje right nje you sound strong mfana kithi you sound brilliant you sound honest and fair malume yebo unabo abantwana yebo nginawo bayingakhi akushuthi abasekhaya bangu-2 oh you have your 2 umfana nentombazana omdala nentombazana angifani omdala umfana okay ubafiselana abantwana bakho hayi ngibafisela nje ukuthi bakhule kahle benenhlonipho baqhakathekise kakhulu isikolo so you play the guitar usabona ngisabona nje ngisangiseduze when time goes on then you couldn't see anymore ngiyabona nje kancane amalayithi akusekuthi mhlambe hayi ukuthi awuboni like completely hayi kushuthi ngathi mhlambe sithi short vision ubonele duze ngoba ilight liyabonakala okay but ama-string lawa you could see the strings when you play your guitar ama-strings vele abonwa yimini yabona abantu abangazi amakatara shaya wonke ama-strings emthayo Sawa ma, uzawuthela makhwalati sawa. One day I'll play guitar, don't worry. Yabona uyashaya. Yes. Ayifitile ezwakala impela. Kuyazwakala ukuthi lo muntu lo khona into ayihlabelelayo. Khona into ayihlabelelayo. Masingafaka idrama haya. Yeah. Yabo mama umile emakhelo. Yazi sakhula ngenye indlela I had a friend. Besithi masenza ama handwork esikolweni babakha menzele ikatara. Ngeteam le fish oil ngithi yo wayebangayenzeli mina yena abangayithandi should bekuyinto nje mina ngithi yazi mabangangenzela into le ngicabanga ukuthi ngingaba istar mina ngayishaya yazi ngidume ngayo but well life hayi life ya uNkulunkulu angeke akunike yonke into ene futhi angeke akuthathele yonke into no man ubuhlungu bakho ngiyabuzwa abantu bakuthatha kanjani mo perform abantu bangijabulela kakhulu bangijabulela impela hayi angaze mhlambe ngibe lenkinga labalandelayo bakhombisa nje ukungijabulela lokungeseke ukukhulu so ke wa travel waya ngaphandle maybe overseas or somewhere far from ekhaya cha ukutravel wami nje ngisuke ekhaya kuzalana kuzala iJozi okay so nihlangana kanjani no Handsome uHandsome ukusho ukuthi yona nginomshana nje
lesiloko nje sidlalela isiginci nje sinomshana sesenza okuyi-video okuncane ngefoni. Yeah. Kwakuthi ke mhlawumbe kwahamba kwaze kwafika emehlweni kaHensamu. Okay. Wasefisa ukubona ukuthi abantu laba bakuphi. Hayi wabuze sisa wathola ukuthi hayi umfana ufunda kwesinye isikolo nje sithile sangasekhaya. Wahlupha kuyendi wahamba wayofika lapho. Wafika wabuza ukuthi ucela ukubona uAphi. Ayina ngempela amathisha ke hayi bavumelana ukukhulumisana ke bambona bamthatha ke beze ekhaya. Safika nje saxoxisana hayi wenza ke okuyivideo nyana nje omncane sicula nje sinomshana. Yaqala lapho ke ubudlelwane bethu noyini kusekube manje ayisebenza kahle kakhulu. Ya ngoba uye isizathu esenze ukuthi nibe la. Awu siyakubongela kakhulu, siyambonga kakhulu umntana. Umfana Awu siyabonga. ya ngangihlala naye eCapton City. Ngihlala nobhuti wakhe omunye uMalangane uReginald. Okay. Yeah, so ma asafunda eVarsity. Bekafunda phambi kwamabikini wazakhe la sifunde sonke kanti uzoba ku-entertainment. So simbongele naye nihlale nazi ukuthi uye oyenze ukuthi nifike la nizohlangana nami ngoba mina naye sazana kakhulu. No umsebenzi omhle futhi is a talent scout. Yeah, italent uyakwazi ukubona kakhulu. Yeah, italent uyakwazi ukubona. Asingene kwenye conversation nje. In South Africa, South Africans feel that people from outside are flocking into our country and they are taking work. Fanele amaphisa amakhulu abe ku South Africa. Yeah. Ngoba ngeke kuzokudla ukudla emzini indoda uqeda besilala yona ingadlile. Nasemakhaya kuvele kwenzeka mali idlala lisakhula livakashile. Niphakele umganeni waniadla mase kuzophela ukuthi hayi wona so right so sisala siqedela. So ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi ama South African abe yiwo athola okungathi kuninganyana impela. Thina nje sicosha nathi. Wena mfana kithi uthini ngale nto? Yeah. Khona ku right. But kulezi izathu ezenza ezenza ama South Africans maybe azondi ngendlela yamanye abantu indlela abasebenza ngazo. Bakhona abanye abadinga imali kahle and then bakhona abanye ababuya benza ubugebengu la eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi laba benza ubugebengu yibo abantu abakwatisa kakhulu ama South Africans abenza lokuthi kwatela abantu abangelacala. Okay, na situation usuke eZimbabwe ufika lapha e10 number 82 la mina ngizamele khona. Kunabantu abayi15 already. Nifika ni5 sesi20. I-toilet beyenzelwe abantu abayi15. Nepompi e1. And then see balance kanjani leyo situation. Nesikolo iclass kumele ngene abantwana abayi25. Ngoba manje the country is overpopulated. A classroom must accommodate more than 50 learners. Ukunika a platform like you are a minister now or you are a president. How can you solve that issue? Ngoba angeke isolve ngokuthi hambani nibuye la nibuya khona. La kukithi angithi iqiniso yilelo. Ngoba nathi siya eZimbabwe ngithi. Mara siya sibuye thina ngithi. Yeah. Abanye bayaza bahlale bakhe bayenze nezukulu khona la kufundwe la kusetshenzwe la uncwadwe nala. So as a president or as a leader, how can you balance this situation? Ufuna ukuzwa nje wena if you are the president of the country. Hayi wazonzima umbuzo. So mina kuyimi ngingayengeza. Maybe nxa ukuthi izikolo ziyashoda abantu sebebaningi kulezikolo. Ngingayakha ezinye izikolo
ngiyakhe ezinye izibhedlela. Okay. Ungaongeza lokho obona ukuthi kuyasweleka. Yeah. Konke izikolo, ongeza ibhedlele, ongeza amathuna, ongeza izindlu. Yeah. Okay, akufani. Ucabangile. And then uthini ngalama crime lawa wokidnap abantu. Naba abantu sebayakuthathela imoto bese bayakubulala. Naba abanye sebakhipha abantu ama-parts. Kunale crime bathi human trafficking. Ukuthunda abantu. Bese nifuna imali. Nala masonto lawa amaningi afike ngabantu ababuya ngaphandle aphuzisa abantu amapetrol. Badlisa abantu utshani. Kushawa abantu ngama-flying kick phakathi esontweni. Kushempama nje life nje. Uyabona umfundisi ushaya isicima nje lesi isicima 99 esishawe eDablabhini estradini. Bathi ukhifa idimoni. Yeah. Hayi lokho ngicabanga ukuthi kuyinto embi kakhulu. Okungeke kwayemukela noma yikuphi. Yeah. Yeah, ngoba ngicabanga ukuthi izwe nezwe linomthetho bese ukuthi ukidnap umuntu umbulale ubusumfihla ukuthi ufuna imali kuvele kuyicala kwakhona. Ya lo nkulunkulu akakuthandi nala masonto aphuzisa abantu petrol. Ya kuyinto embi kakhulu ukuthi mhlambe bese ngacelisa ukuthi naye uhulumeni mayengabe ngakunanzelela ya amasonto anjalo avalwe Baboshwe futhi baboshwe kungagcini nje ngokuvala. Yeah, baboshwe ngoba makalivala yolivula le. So melaboshwe lo muntu ayobhandita. Isigebengu kahle kahle. Engaphinda bekhona emphakathini phela. Futhi kumele abulawe kahle kahle. Ya ngoba thina uma siya emasontweni siya ngokuzinikela nginethemba lokuthi emasontweni lapho esithola khona ukuphila. Kodwa mawuthi uyakuphuzisa ipetrol kusho ukuthi seyimoto phela. Yeah. Zokufanele udume. No kuyazwakala madoda. So i-line up nobenisebenza kuphi nini? Ya kusho i-planning ime kanjani from now onwards? Ya okwamanje kusho ukuthi sisanohlelo lokurekhoda ezinye ingoma zethu. Ngicabanga ukuthi i-album sizolilontsha ngo-August. Okay. Noma singabi ne-date kodwa kuzobe ku-August. Izikolo sezivaliwe. Yeah. Kuyonke into esiyikhulumile in this gathering or conversation. Ninelungelo lokuthi angifuni nihambe la nibilayela kunento eningayikhulumanga enifisa ukuyikhuluma esesifubeni senu. Noma kungaba yinto engahlangani no-music. Anything that you want to say, you have a right to say so. Maybe let me start by asking and say, Ntwana, amapha ama-challenges ohlangabezana nawo ngokusebenza nomalume akho akule simo lesi akuso ezinye mekunokuzibona nje abantu uzikhiphithe kuwe? Yeah, ama-challenges angikahlangani ne-challenge okwamanje futhi angazi maybe ngisazohlangana lawo but okwamanje angikahlangani nawo. Okay. Nisebenza kanjani? Asisebenza kahle kakhulu. Yeah, futhi sisebenza kanzima. Njengoba nje sisebenzela ukukhipha i-album entsha. Sizayilontsha futhi la eGoli. Okay. Yeah. Okay. And then malume? Yebo. Anything that you want to say? Yeah, lami ngakusho ngicabanga ukuthi hayi ngibona ngisebenza nomshana anginankinga engihlangabezana nazo. Sisebenza kahle kakhulu okubalekile umshana uyafunda ngama weekend uyabe sesontweni kodwa ngesonto uyabuya noma mhlawumbe ngomolesihlanu mayishayise emasinya uyabuya sezi i-practice zethu yomculo. Hayi angahlangani ney'nkinga eziningi. Le ngingakusho nje kubonga kakhulu ama-South Africans ngosekelo lwawo ukuthi noma ulabo kwesinye isikhathi bayakhombisa ukuthi bangabantu abanozwelo bese bebuzwa abanye ukuthi hawu manje usuke kanjani le ngisho ke nami ukuthi hayi suke ngepassport nje
sigibela nje kahle kahle hayi bangabantu nje siphikisana kahle noma nje sihlangana endaweni ngiyababonga kakhulu ungakhathalekile futhi ukuthi bangabahlobo bani manje kulo banye omama bakhuluma isuthu baphila nje nomfowethu bathi hayi wona awusiphe lo bhuti wakho sihlale naye la engasayi lezi maphe muhle kakhulu so ngiyabonga kakhulu ama-South Africa kakhulu no siyabonga nathi no le ngoma benidlala ecaleni icambo ubani inspire yini kuze kanjani ke khona lokho ingoma kusho ukuthi ngicabanga ukuthi yobona sithi ibabuhlungu inhliziyo yami uma ngicabanga kozinyama ngiyacabanga ukuthi mhlambe yonke nawo la usegoli mhlambe uma ngicabanga emakhaya lapha osuka khona emakhaya usunesikhathi mhlambe ungaye ekhaya isukela lapho uyazi mangicabanga ekhaya yabona alike usucabanga nabantu ophila nabo yenza ukuthi ngingabona usibali ngazama ukumbuza ukuthi uphila kanjani akazanga nje liqiniso phinde ibuye lenye iphathi ethi uma ngibona lezi yangane ngisuke ngikhumbule ezami engizishiye kuphi ekhaya qamuka lapho so ngalomculo wakho nomtshana wakho neteam yakho yonke in 5 years to come or 10 years to come ufisa kwenza kalini asifisa ukuthi sizibone nathi sesingabantu asebephumelele asebekwazi ukusiza abanye abaculi abaza emva kwethu yikho phela sikufisayo kakhulu lo kuyabonga abafowethu ayisho ingoma siyabonga kakhulu ukuthi nisivakashele la ekhaya ke la ka-Israel Matseke Zulu podcast kaMageba asibongeni sizaphinde sihlangane futhi uNkulunkulu anibusise siyabonga kakhulu ndaba ezini sibonge kakhulu la ku-Handsome Sibanda ukuthi sihlanganisele le interview saze sahlangana lomkhulu siyabonga kakhulu power